Sanibona, phinde nginibikelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba esasigcinile, esasilondolozile, esasithandile, esasihlengile, esasenzele konke ngokomusa wakhe nangobubele bakhe nangamandla akhe. Sibonge nje ukuphila ngaphezu kwezinto zonke, sibonge uthando, sibonge umusa, sibonge inkazimulo, sibonge ubungcwele bakhe ngoba ibona ubungcwele bakhe obenza ukuthi nathi sithole ithuba lokuthi siqhubeke singcweliswe nathi. Ibona ubuhle bakhe obenza ukuthi nathi sifumane ithuba lokuthi nathi sikulangazelele lobuhle obungaka bese nathi siyabusebenzela, sizilungisa nathi ngoba uthezwini lakhe ibani ngcwele njengoba nami nginguNkulunkulu wenu nginjani ngingcwele. If ngathiwa akasekho ngcwele njengamanje sizoba interested yini ukuthi nathi sibe ngcwele? If ngathiwa usengcolile njengamanje uNkulunkulu sefana nathi sizoba interested yini ukuthi siqhubeke sibe njengaye? Okuyiqiniso ukuthi ngeke size saba interested. That is why if umuntu enza kahle emphakathini mhlawumbe uyiphethe kahle mhlawumbe ungumuntu osizayo nani nani, bonke abantu ababukela kuyena basuke bebukela ukuthi benze njengaye, and if elibele eqhubeke yenza lento eqhubekele yenza lento eqhubeke eziphatha kahle, izingane zilibele zanda. Let's say owesifazane nje osayintombo oyiphethe kahle nani nani, izingane zizobukela kuyena ukuthi yazi ngiyafisa ukufana nosibanibani, yazi ngiyafisa nami ukwenza njengaye, nami ngiyafisa ukuthi ngibe intombi ngigcine ngize ngifike kule minyaka. Kodwa if eshintsha eguquka kuleyo ndlela le asuka kade iphethe kahle ngayo, akekho sezoba interested ukuthi afane naye, akekho sezoba interested ukuthi abe njengaye, because usezifanele nabanye abantu, usengcolile njengabanye abantu. So fana nasenkonzweni, if umfundisi engumfundisi ohleze eshumayela, ohleze efuzila, enza zonke lezi zinto, even nabazalwane they get to be interested in such a way that babuka ukuthi umfundisi uhlezi enamandla kangaka bese befuna ukwenza nabo lokho, because kuyancomeka futhi kunezithelo ezinkulu nemphumela enamandla. So ngaleso sikhathi if eseshintshe ngasayenzi lonke lento leyo, angeke basaba interested, ngeke basambuka balangazelele bafise, but bazo relax bahlala bethi oh kanti hawu kanti kuyajikwa kanti kwenziwa kanje. So in most cases the reason why uNkulunkulu nanamhlanje kusalangazeleleke ukuthi sibone embusweni wezulu, because uyena kakaguquki, usanjalo, usamilingo naphakade, usamuhle, usalungile, usangcwele. Ubungcwele bakhe bufanelekile ngaso sonke isikhathi. I remember nje uNkulunkulu watshala kakhulu amazwi enhlizweni yami during umkhuleko ukuthi sibonge ubungcwele bakhe ngaso sonke isikhathi, sihlezi sibabaza ubungcwele bakhe. Amakheroba amaseraphim ayababaza each and every day, alibele ebhawile nje ethi ungcwele, ungcwele baba, ungcwele. And ubungcwele bakhe buyalangazeleleka. The more eba ngcwele uNkulunkulu, the more nathi sikulangazelela ukuthi sibe ngcwele njengaye. The more eba muhle, the more nathi silangazelela ukuthi sibe muhle njengaye ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, especially umholi wethu ongcwele uJesu Kristu. Okuthiwa ngezwi lakhe kumele nathi sifane naye, sihambe exactly ngendlela ahambe ngayo lapha emhlabeni, exactly ngendlela aphile ngayo lapha emhlabeni, exactly ngendlela akhulume ngayo lapha emhlabeni, exactly sihambe ngazo zonke izindlela zakhe, ngayo yonke imiyalelo yakhe nangako konke ukuthanda kweNkosi umdali wezulu nomhlaba. So singabantu uNkulunkulu kumele sibabaze ubungcwele bakhe namhlanje ngoba bufanelekile, lunamandla futhi bukhulu, buyababazeka. And ubungcwele bakhe bona benza ukuthi sikwazi ukuthi sithole ukuhlanjululwa. Ubungcwele bakhe bona kwenza sithole ukusizakala ngaso sonke isikhathi. Ngobani uyababazeka, usangcwele namhlanje, bengcwele izolo, bengcwele ekuthanga, bengcwele ngalela langa, nanamuhla usangcwele, nakusasa uzobengcwele, naphakade usimakade uzohlezi engcwele. So bantu baNkulunkulu nje kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuthi simbonge umdali wethu nomhlaba, simbonge omuhle, othandekayo, onomusa, osibekelayo, obabazekayo ngaso sonke isikhathi ngaso zonke izimangaliso zakhe. So singabantu kunezinto eziningi esike singazinaki sizenze umathanda. Ngaleyo ndlela ilapho sigcina siba yiziwula khona, ingapho sigcina silahleka endleleni, silutheka ngezinto ezingafanelekile. So isihloko sethi nje ngifisa sikhulume ngaso sithi mawutshelwa okuthize ungafuni ukutshelwa kaningi, lalela wenze ngoba akekho ozophinda akutshele. Masingabi yiziwula, mawungabi yisiwula ngoba ubuwula bakho bulimaza wena, ubulima bakho bulimaza wena. Uhlezi kusemqoka abantu baNkulunkulu ukuthi zonke izinto sizazi ukuthi esizenzayo lapha emhlabeni sizenzela thina. Mhlasimpe ungathi ukwenza
ukwenze ngezikhwepha zakho zonke, amandla akho onke, ukhiphe imali yakho yonke, ukhiphe isikhathi sakho sonke, uthi wenzela hayi ngenzela Nkosi yami unkosikazi wami, hayi ngenzela Nkosi yami iy'ngane zami. But at the end of the day hlezi wazi ukuthi impilo yakho ukuphuma ukungena, ukudla ungadli, ukuphuza ungaphuzi, ugqoka ungagqoki, uzenzela wena. Because ungasho ukuthi njengoba ngigqoke kanje ngigqokela ukuthi hayi ngihlonipheke nanani, khona abanye abantu belulazeke noma belutheke. Ngaleyo ndlela uzenzela wena, ngokuzihlonipha wena uNkulunkulu uyakubona lokho futhi uzokureward. Ungasho ukuthi yabo njengoba ngisebenza nje ngisebenzela iy'ngane zami, but ukusebenza kwakho umoshe leso sikhathi leso, ugcina ungasondelana noNkulunkulu, busy usebenzela izingane zakho, impilo yakho izoba senkingeni ngelinye ilanga. Bese ubuza ukuthi hayibo wena wathi ufika emhlabeni wafika wenzani? Uzosho ukuthi hawu Nkosi ngisebenzela iy'ngane zami. Wawudalele lokho na? Wawudalele lokho kuphela na? Because there's nothing wrong ukusebenzela iy'ngane zakho, but usulibele indalo yakho, usulibele umdalo wezulu nomhlaba, ususebenzela iy'ngane zakho even nangosuku lwenkosi, ususebenzela iy'ngane zakho even nangesikhathi ekumele ngabe usebenzela uNkulunkulu. Ngaso lesi lapho usebenza khona, usebenzela iy'ngane zakho ejaldini lelo, uyashumayela yini ivangeli ukuze abantu bathole ukuphulukiswa? Yes, lapho usebenza khona kuleyo ndawo leyo, uyakusebenzela yini ukuthi abantu bathole ukukhanya? Because ilapho kumele umkhazimulise khona uNkulunkulu. Because ubusise ngabantwana, yes, vele kumele basebenzele, vele umsebenzi wakho, vele responsibility yakho. But uJehova umdalo wezulu nomhlaba uzomsebenzela nini, uzomkhazimulisa nini yena? Ngoba ukusebenzela uJehova uzisebenzela wena, wena ozozuza. You the one who gets all the blessings, wena othola zonke iy'busizo, wena owandisela iy'nsuku, wena futhi othola ukuphila okuphakade. So abantu baNkulunkulu kumele hlezi sazi ukuthi yonke into esiyenzayo sizenzela thina. And abantu abaningi yazi angazi ukuthi kwenzeka kanjani, futhi for a matter of fact hayi ukuthi angazi kahle ukuthi kwenzeka kanjani. Athi umuntu yazi ngiyayithanda into ukuthi but angazi uyithandela ile kude. Uyithanda kanjani into kodwa ungayifuni ukuthi ibe la eduze kwakho? Uyithanda kanjani into kodwa uyidele? Ngoba kahle kahle uthando la ngampela luyabekezela. Number 1, uthando la ngampela aluzikhukhumeza, aluzifunela okwalo. Uthando futhi alukhathali, aludeli, luhlezi lukhona lumilingo laphakade. There is exactly uthando but between umzali nomntwana. Uhlezi emthanda umntwana wakhe, ngisho kuthi uhlupha kangakanani, ukhala kangakanani, uyinkinga kangakanani, umtholisa kanzima kangakanani, umspendisa imali kangakanani, kodwa umthanda enjalo. Ngisho kuthi uyamlahla ahamba yobe phara hlala emadolobheni, but umzali umthande enjalo. Ngisho kuthi because awukho umqhamuko ukulahla umuntu. Ngisho kuthi wenze izono zibi, wenze isenzo sibi, umzali ahleze ekhuza ukuthi yazi into ukuthi angithandi, yazi ungayenzi into ukuthi, but uyaqhubeka amthanda. Yilolo uthando la ngampela olungapheliyo, unconditional love, olungakhokhela, olungadingeli lutho, but oludinge nje intobeko, oludinge nje ukubumbana, elidinga ukuthi sisatshane, elidinga ukuthi sibekelane, sibumbane, sihlangane ngaso sonke isikhathi. So abantu baNkulunkulu into emele siyazi, siqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi lapha emhlabeni if into uthi uyayithanda ngampela, utshengisa ngezenzo ukuthi ngiyayithanda serious. Utshengisa ngokuhamba kwakho ukuthi yazi ngampela ukuthi nokuthi ngiyakuthanda futhi ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. So iyadida into athi umuntu yazi ave ngithanda ubisi but akalithengi. Yazi ngoba ngithanda amakinati but awathengi. Yazi ave ngithanda ukuthi but awukuthengi. Ukuthanda kanjani? Ukuthanda kule kude noma ukuthanda mawuzokucela komunye umuntu kuphela? Athi umuntu yazi ave kumnandi Nkosi yami ukuhlala nawe, ave ngi-enjoy, kodwa wuze uzohlala naye. Uku-enjoy ngaleso sikhathi usukubona ukuthi kanti kumnandi kangaka. How about bantu baNkulunkulu sizikhandele thina izinto ezisithokozisayo, zisondele kithi, sizilandele thina. Ngoba iyakujabulisa, ithatha uyisondeze uyibeke la kuwe. Ngoba uyayithanda, ithatha uyisondeze phela. Utshengisa ukuthi uyayithanda ngampela. Uyakuthanda ukutshala, tshala phela. Hayi ave ngikuthanda but ukuthanda ukuthi ukhulume kuphela. Yazi ave ngikuthanda Nkosi yami ukugqoka izinto ezinde but awuzithenga, uthenga ezimfishane. Yazi ave ngikuthanda ukuthi into oyithandayo uyayenza, into oyithandayo uyayikhandlekela. Umuntu wesilisa othanda owesifazane uyamlandela, uyamfonela, umthengela izipho, umenzela yonke into ngobani uyamthanda. Akagcini ngokukhuluma athi yazi into ukuthi ngiyayithanda. Which is what is happening kakhulu in most cases emabandleni. Iyona ndlela isithi esishaya ngayo abantu, esishaya ngayo abazalwane, esishaya ngayo iy'ngane, esishaya ngayo zonke izinto, because izinto abazithandayo abazikhandlekeli.
abazilandeleli, abazisebenzeli. More especially into ozoyithanda ngengaphakathi lakho, uzoyithanda ngomphefumulo wakho. Number 1, into esemqoka kakhulu ekujulile kumele siyazi, uJehova ngengaphakathi lakho uyamthanda. Angibuzi lo mbuzo, ngiyakutshela uJehova uyamthanda, uyamdinga, uyamlangazelela. That is why if uhlangene nabangcwele, uhlangene nabazalwane, uhlangene nomndeni, uhlangene nabantu abathandayo, uzwe leyo warmth leyo uthi yawe mayazi ngaze nga-enjoya. Mawusenkonzweni uthi yazi akusagodukeki, yazi akusahlukaneki nabazalwane because uthanda umdali wezulu nomhlaba. Omufila umuzwe uma ukanye nalabantu laba abamthandayo naye nabo. Because if nithanda into eyodwa, niba into eyodwa nonke. Nithanda ukuphuza, niba into eyodwa, nihlale lapho nize nithi hayi idakwana nani ziyaphuzisana, ayinawo umoya, ayinayo inhliziyo ezimbi. Nithanda into eyodwa, nibe mdibe muna ngaleyo ndlela. Nithanda imovie eyodwa, niba ndawonye kuleyo cinema niyobuka leyo movie. So bantu baNkulunkulu into engizama ukuyichaza nokuyiveza ukuthi into oyithandayo uhlezi uyilangazelela, uhlezi uyisebenzele. But it's amazing ukuthi abantu bathi bamthanda uJehova kodwa abatshekisi ukuthi bayamthanda. Bathi bamthanda uJehova kodwa basondele kuye, abaye enkonzweni. Bathi bamthanda uJehova kodwa bafike kuyena, bahlale benza ukuthi oh wema lwazi lwamnandi, uthando lwaNkulunkulu, kwazi kwamnandi zonke lezi zinto ezenzayo nani, but bagcine bemlahlele uNkulunkulu, but bagcine beshila indawo engcwele, but bagcine beshila ikhaya leli abadinga ngengaphakathi labo, bahlezi belangazelela ngokweqiniso okwangampela futhi okokuphila okuphakade. Sekuyisikhathi manje bantu baNkulunkulu ukuthi siqale phansi sizibuza ukuthi yini kahle kahle into esiyithandayo, into esiyidingayo. And impendulo yokuqala, into oyidingayo noyilangazelela ukuphila okuphakade. Into oyidingayo noyilangazelela everyday insuku zonke uJehova umdali wakho, uNkulunkulu wakho, ubaba wakho odalile wena, wadala ngaphakathi lakho, uyisicu sakhe lapha ngaphakathi, kubhizi kuphuma kungena umoya wakhe, uyamdinga. The reason why ukuthanda ukuphila ingoba uthanda yena. Ukuphila ukuphefumula, ukuphila uqhubeka uhambe lapha emhlabeni, ukuphila ukwazi ukuthi gijima igazi ngokuba wawuyisidumbu nje kuphela, silele phansi, wasuJehova efaka umoya wakhe wokuphila kuwena, wase uba kanjalo umphefumulo ophilayo, ngaphandle kwakhe ungenze lutho. The reason why uthanda ukuphila kahle kahle, uthanda uJehova lo wangena kuwena wakunika impilo. The reason why uzukulangazelela, uzukufuna ngendlela errong ukuphila, ukufuna emaphilisini akukho lapho, ukufuna emthini akukho lapho, ukufuna kubathaka akukho lapho, ukufuna kuphi akukho lapho, kungaphakathi kuwena, kutholakala ngoJehova kuphela ngokwazana noKristu. Akukho ukuphila ngaphandle kwendodana yomuntu, akukho ukuphila uthi mina ngindlela. John 14, mina ngindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami, akekho nempela oya kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. If ungazwananga noKristu usaphila, wamkela njengenkosi nomsindisi, wahlengwa, wasindiswa, wabhabhadiswa, akukho ukuphila kuwe. Lokho kulangazelelayo cabanga, lokho kudingayo insuku zonke, lokho hlezi ucabanga ngakho uthi hayibo mase kuthiwa ngiyafa namhlanje kuzokwenzakalani ngami. Mase kuthiwa ngilala phansi nje ngiqolo njengoba bathi sisanda ngcwaba nje isihlobo sami last week, makuthiwa bekade ngangcwatsha isihlobo sami, bengcwatshwa mina, bengizokwenza njani? Ulangazelela lokuphila lokhu okuvela kuJehova umdali wezulu nomhlaba, akufaka kuwe, okuvela ngaye, okunguye uqobo. So uma ungenaye, imungazani naye, ngeke wakuthola, kuzophela. Siseyikhathini zokugcina njengamanje abantu baNkulunkulu, impilo iyagoqa, yonke into iyaqoqwa. uJehova umdali wezulu nomhlaba, umoya wakhe uyaphela emhlabeni. Siyabona ukuthi abantu abasenalutho, abasenacabangela omunye umuntu, abasenathando, abasenakubekezela, abasenakulinda, abasenakuthobeka, abasenakuhlonipha, abasenalutho. But yonke into siyazenzakalela njengamanje. Sesibuyele emhleni oNoah, sesibuyele kuphi eGomora naseSodoma, sekuworse futhi kakhulu kunaqala. So siphile ikhathi njengamanje bantu bakaNkulunkulu, lapho khona noma ukuthanda ukuphila kodwa usakulangazelela umuntu, noma ukudinga ukuphila kodwa usakulangazelela umuntu. Kungani kanti? Kungani? Isizwe sesiluthekisa salahlekisa abantu ngayo ndlela, ngalelo hlobo, to that extent ukuthi if impilo uyithanda, uyidinga kodwa ungayigijimeli, ungayilangazeleli. Lawo makhekhe uyawathanda, uhlezi wahalela kodwa ungayi kuwathenga. Uwathanda kanjani kanti?
hawe mangiyathanda ukuba sebandleni ukuthi yazi ngiya-enjoy mangihleli nabangazalwane kodwa ukwazi ukulishiya lelo bandla ungayi enkonzweni ukwazi ukulishiya lelo bandla ulove for 3 months ukwazi ukulishiya ulove unyaka wonke uzenzela umathanda isitha siluthekisile sakulahlekisa sakushaya sakubeka lapha sathi lento oyithandayo ungalilinge wayigijimela ungalilinge wayilangazelela. That is how isitha silwisana futhi kakhulu nabangcwele silwisana kakhulu nabantu abenze intando kaNkulunkulu sibenza ukuthi bangayenzi into abakayithandayo. Because mase ungasayenzanga into oyithandayo awuphatheki kahle uphatheka kabi futhi more effect ungasayenzanga into oyithandayo ugcina wenze ungayithandi lo ongayithandi ugcina usuyi-enjoy uma usuyi-enjoyile bese uzitshela ukuthi uyayithanda. Let's say bekumele uhambe uyovangela wangahamba wayovangela wenza njani mhlawumbe walala nangakusasa wenza njani walala nangakusasa wenza njani walala uzokujwayela ukulala ukujwayela uzuyitshela ukuthi azave ngikuthanda ukulala kanti cha ukuthanda ukulala usujwayezwe into onganendaba nayo ongayithandi usuzoyibiza ngokuthi uyayithanda kanti cha ubuyitolerate nje kuphela ekuyitolerateni kwakho wagcina usuyithanda ngendlela usuyithande ngayo singazi ukuthi kwenzeke kanjani. So bantu baNkulunkulu into engizama ukuyichaza nokuyicacisa njengamanje ukuthi masingabe iziwula masingabe izidididi masingabe izilima sisathandiwe izulu. Lo moya loNkulunkulu afaka kuwena lo mphefumulo awufaka kuwena iwona impilo othandayo iwona impilo odingayo iwona impilo ukuphila. Ngiyayizwa kwabanye abantu bathi bake babuze bathi kanti wena ukuphila impiloni wena kahle kahle uphila nini uphila yini kanti bantu baNkulunkulu what is ukuphila? Ukuphila is waking up in the morning uthi Nkosi ngiyabonga uvuke usabona uvuke usawukhipha usawufaka ngamakhala akho uvuke usezwa ngendlebe zakho uvuke izandla zakho zisasebenza uvuke inyawo zakho zisakwazi ukuthi zicathu uzufike lapho ufuna ukufikelela khona. Ukuphila it is not ukuphuza ukuphila is not ukubhema ukuphila is not ukufeba ukuphila is not up and down azathi umuntu ayiyona impilo le awusidlula life impilo nani ayikho leyo nto isithi siqambela amanga ukuthi iyona impilo akusiyona impilo leyo ukufa. Yonke into ehlangene nesono yonke into ehlangene nokungcolisa nokubulala wena that is not ukuphila but ukufa uqobo lwakho. Ukuphila abantu baNkulunkulu ukuvuka ukwazi ukuthi usanephimbo that is ukuphila. Zihlukanise phakathi umuntu olele ethune njengamanje nawe umehluko ukuthi wena usahamba ngithi yena akasahambi umehluko ukuthi wena usabona ngithi yena akasaboni umehluko ukuthi usaphefumula ngithi yena akasaphefumula umehluko ukuthi usezwa ngithi yena akasezwa. So yini ukuphila lapho? Ukuphuza ukuphema yini ukuphila lapho ukuthakatha nice impilo siya celebrate nanani ayikho lento bantu baNkulunkulu singaluthekisa singaqanjelwa amanga singalahlekiswa. uJehova umdali wezulu nomhlaba ufuna ukuthi sibone lento siyibone zonke lezi zinto sizazi ebese siyahlakanipha ngaso sonke isikhathi. So nje umdali wezulu nomhlaba usasithandile bantu baNkulunkulu asibuyeleni enkosini ayikho lento kuphelile ngalomhlaba konakele kungcolile asaphile impilo leyana esasidalelwe yona asaphile lo yathando esasidalelwe ukuthi sibumbane ngalo asaphile lo yakubumbana lo yakusizana base kuphila amanyala njengamanje sekuphila ubudlova njengamanje sekuphila inkohliso njengamanje sekuphila ubuthi sekuphila ububi sekuphila base sibuyeleni enkosini. So isihloko sethu nje kade ngishilo ukuthi sithi mawutshelwa okuthize ungafuni libe lutshelwa kaningi ulibe lutshelwa kabili kathathu kane kayishumi but tshelwa into wenze lalela wenze if uhluleka ubone ukuthi yazi ngizwile ngempela ukuthi kuthiwa ngenze ukuthi khulekela ukuthi lokho kuzwile bese uyakwenza into kumele siyazi sihleze sikhumbula abantu baNkulunkulu ukuthi yonke into ngiyaphinda yonke into iyakhulekelwa akhulekelwa imali kuphela akhulekelwa imisebenzi kuphela akhulekelwa imishado kuphela akhulekelwa ukuthi hayi sengiyadla sengiyalala yonke into iyakhulekelwa yonke into oyifisayo iyayikhulekela yonke into oyidingayo uyayikhulekela njalo futhi be consistent in your prayers. Angithi consistent udla njalo khona uzokwazi ukuthi uboost umzimba wakho uhlezi une-energy nayo yonke into iyakhulekelwa ke ukuze uyibooste ukuthi uhlezi ushumayela ukhulekela ukuthi uhlezi ukwenza kukhulekela ukuthi uhlezi ukhuleka uhlezi ukwenza everything needs a boost yonke into idinga ukuthi njalo uyibooste nemoto ihlezi ifaka upetrol khona izoqhubeka ihambe angithi yonke into iyakhulekelwa abantu bakaNkulunkulu
Uyahluleka ukuthi uvuke ebusuku ukhuleke. Kukhulekela ukuthi uNkulunkulu akupha amandla aqinise. Uyahluleka ukuthi njalo nje masuzilile izilo sakho hlezi sibreakeka. Kukhulekela ukuthi ingabe senzeka. Uyahluleka ukuthi wenze intando kaNkulunkulu. Kukhulekele hayi kanye, hayi kabili, hayi ngesabatha kuphela, hayi ngesonto kuphela, njalo. That is why abantu baNkulunkulu ku-weak, ku-banana, kuyihlazo ukuthi wena wazana nenkosi ngosuku lesabatha kuphela, ukuthi wena wazana nenkosi ngesonto kuphela, ukuthi wena wazana nenkosi ngaleso sikhathi kuphela. Indaba yansuku zonke ukukholwa, because kuphila kuwazana noNkulunkulu, because uNkulunkulu it's just a relationship between ubaba khona, ubudlelwane phakathi kwababa nomntwana. Tell me, khona umuntu oba nobudlelwane nomzali wakhe once a month, once a year? Cha, but kuba ubudlelwane banjalo. Niyafonelana njalo makuthi anihlala ndawonye. But manihlala ndawonye into ya everyday ngibona njalo, siyaphekelana, siyaphakelana, siyathandana, siyabukana, siyatshelana, and yonke into abantu baNkulunkulu iyadinga njalo ihlezi igcizelelwa. And uNkulunkulu kade ngifundisa kakhulu in my dream namhlanje before ngivuka ukuthi yonke into njalo idinga ipush, njalo udinga ukutshelwa, njalo udinga ukukhunjuzwa. Yonke into siyakhumbuzana insuku zonke. That is why kumele hlezi kuvuselelwa yonke into. Imvuselelo iyifungo emshadweni khona sokhumbuzana ukuthi ngangikhetheleni wena kwasiqaleni, ngangishadelani wena kwasiqaleni. Kuyiwe enkonzweni mihla namalanga uzozikhumbuza ukuthi ngangikhethelani uJehova kwasiqaleni, ngangithandelani yena kwasiqaleni. Because hamba silibala, angithi sibhizi. Angithi sibhizi emhlabeni, siyasebenza, sibhizi, siyawasha, siyaklina, siyadla, senza zonke lezi zinto, uyalibala. Ngoba ingqondo ngaso sonke isikhathi iyalahleka umuntu mase sedlile. Why? Because isuke isebenza, kusuke kudonseka igazi from your brain, so iyalahleka, okudinga ukuthi njalo uhlezi uzikhumbuza. And yonke into uNkulunkulu kade etshala kakhulu nje engifundisa something ngivuka namhlanje ukuthi yonke into iyakhuluma abantu baNkulunkulu. Yazi yonke into iyakhuluma lapha emhlabeni. Everything, it's either an object, it's either into egcubayo, it's either yonke into iyakhuluma, because yonke into inomoya thizeni, inespirit thizeni. Ngibona abantu begqoka amabhayi mabehamba, because lamabhayi lawo yabo leya ngwe leya uyibonisa ebhayini lakhe khona la kufika khona isikhathi la khona ivuka khona iphaphama isukilele nje ithezi baba, bese kukhona isikhathi la ivuka khona iphaphama, bese iyasebenza, bese segida iyavuka iphaphama. And kunomama kade share testimony nje ewayisangoma uthi yabo these beads, and I didn't even know le nto lena. I want to share this to abanye abantu uthi lama beads lawa lezi zinto abayifakayo, if ungenale dread mhlawumbe uyisangoma, khona izinto abayifakayo lezi ezezangoma, I'm sure siyazazi abantu baNkulunkulu lento yakhiwe, uthi le nto kuyinyoka. Mase begida impela iyavuka ibe inyoka. Even nalabo bakufaka la zonke lezi zinto abantu abayifakayo ziyakhuluma, mimoya iyavuka. Kufika isikhathi lapho khona umoya uvuka khona. So yonke into iyakhuluma nempela, yonke into iyaphila nempela, because everything is spirit lapha emhlabeni. Nawe we spirit, so vuka. Wena uvuka nini? Izangoma ziyavuka njalo ekuseni zigide zenze zonke lezi zinto zivuse yonke le moya. Wena uvuka nini? Uvuse sakhe spirit, sibiza umdalo wezulu nomhlaba. Uvuka nini? Uvuso wakho umuntu abiza uJehova umzali wakhe. Uvuka nini wena? Uhlezi ulele njalo. Koze kube njalo. Vuka, zumekile. Maye kuwe. Siyakhalela zumekile. Vuka. So ngalolu suku, I think it was last week, ngalolu suku nje moya uNkulunkulu hlezi uzosiholela elwazini lakhe, but sibuyele esihlokweni sethu. Ngalolu suku last week uNkulunkulu wayitshala kakhulu lamazwi ebuthongweni bami ukuthi masisaphila la emhlabeni ungayitshela ukuthi yonke into kumele ulandelwe ngayo. Ungazitshela ukuthi yonke into kumele utshelwe yona njalo. Utshela into eyodwa namhlanje nakusasa nangalela langa, you're busy being told into eyodwa. Kumele sihlezi silandela nje ngaso sonke isikhathi. Kahle akekho umuntu okuwumsebenzi wakhe abantu baNkulunkulu ukuthi alandele umunye. Njengoba ngawona umsebenzi yabo emsebenzini, angithi akusona umsebenzi manager yakho ukuthi mase sikufundisile ngomsebenzi yakutrainer, yakukhocha, yakutshela ukuthi enza kanje waze wajwayela mhlawumbe ukwenza first week, second week, third week. Sekumele akutshele ke fourth week manje usujwayela, usuyayazi.
but usewenzile nomsebenzi wakhe, sekushoda ukuthi bani enze umsebenzi wakhe, sekushoda wena. So awudingi ukulandelwa njengamanje. Yes, ubemncane ungakazi lutho usafika. Yes, ulibele ukhalima, ulibele utshela nani. But kwahamba isikhathi wakhula wazi ukuthi okay, kumele ngibambe kanje, kumele ngithinte lokho, ngakuthinti lokho, ngisebenze ngale ndlela, ngigcine lesikhathi nani. Sekumsebenzi wakho ke manje ukuthi uzenzele lokho ngaso sonke isikhathi. Nathi lapha ekholweni abantu baNkulunkulu, uNkulunkulu uyakufundisa. Abafundisi bahlala ukufundisa nje bebizwa abafundisi, bayafundisa ukuthi bazalwane asikholweni sigcine imiyalelo kaNkulunkulu, ungebi, ungaqamba amanga, ungaphingi, ungafakaza amanga. Akusesiwona kumsebenzi wakho ukuthi alibele kulandela akutshele into eyodwa over and over again. Because ukutshelile first week ukuthi ungebe emsebenzini wakhumbula ukuthi hayibo yazi ngebe ngampela ithisha umlungu ngeke. Sekumsebenzi wakho ukuthi nangalesa sikhathi aphinda akukhumbuza into eyodwa. Njalo. Yes, uzoba umsebenzi wakho uzokukhumbuza vele but ngeke azakugade, that's the problem. Angeze akugade ukuthi uyakwenza ngampela yini, sorry. Angeze akugade ukuthi uyagcina ngampela ngendlela efanelekile nangendlela kumele ukuthi ukugcine ngayo konke lokho. So njengoba ngawona umsebenzi omenjaka emsebenzini ukuthi ilibele ikulandela ikutshela ukuthi enza phela umsebenzi, enza phela. Ayibo. Wenze. Akumele kube nomuntu cha kumele umuntu nomuntu azenzele ngoba vele uzenzela yena. Emsebenzini umsebenzi wakho ukuthi uzenzele wena ngoba uwena ozuzuza, uwena ozohola ekugcineni ekupheleni kwenyanga. So kumele ulandele ukuthi uhole, ulandele into ezosiza wena. Cha. Empilweni akekho okulandelayo bantu baNkulunkulu mawulambile. It's your responsibility ukuthi uzwele isisakho masikhala sithi bese uyahamba uyenza ukudla. Bese uyahamba uyopheka, bese uyahamba uyophaka, bese uyahamba uyenza isandwich, bese uyahamba uyenza whatever sekuyikhona ngaleso sikhathi. I-responsibility yakho. Akekho kulandela amagodola ukuthi ihambe uyogqoka njengamanje because wena omele uyizwele ngemizwa yakho ukuthi engeke ngiyagodola. Yes, abantwana abancane bayalandelwa. Amlandela umzali, amgqokise, amfide, amenze zonke lezi zinto but usesekhulile sena 15 years. Asikho isidingo sokuthi alibele landela etsheni into eyodwa. Useyabona ukuthi kubaluleke kangakanani usagqoka ijezi. Even umntwana ona 10 years and siphela esikhathini manje into engimangazayo, into engiyithanda kakhulu, ayisekho ingane manje. Sekunabantu abadala. Yabo manje nje bese kwazi ukuthi kuzalwa ingane izalwa ikhuluma, izalwa ingane izalwa ihamba. Sesiphila esikhathini sokugcina bonke abantu bakhulile. Because njengamanje abantu abasafuna ukufundisa ngithi abasenendaba nokusiza abanye, abasenendaba nokukhalima abanye, abasenendaba nayo yonke into umuntu senze nje lomathanda. So uNkulunkulu uyabadedela ukuthi abantu basheshe bazalwe bekhulile khona uNkulunkulu ezoyikhulumela nabo mathuba self bakwazi ukuzisiza bona ngoba lisekho usizo ngenye indlela. So imizwa yakhe ekholela kuloko okudingayo ngaleso sikhathi. Mayikholela ekutheni ulambile enza ukudla. Mayikholela ekutheni ukuthi ayibongeke sengingcolile hambe uyogeza. Akekho kumele ulandele libele kutshela into eyodwa. Sorry. And futhi if ulandela utshela ukuthi idla ungakuthandi lokho kudla kuzothatha kubekwe. Bazokuthatha bakudla abakuthandayo, bazothatha bakwenza umfudumezo kusasa. Ngaleyo ndlela okuthathayo noma okuyekayo uziyekela wena ngamabomu futhi uzilimaza wena. Ngoba wena ozuzayo, wena ongazuzi. Ngisho nothisha esikoleni bantu baNkulunkulu yazi uzohleze kubelesela. Hayibo zimiseleni, fundani imisele, zimisele nifunde. Kepha angeke akwazi ukuthi azokuhlola ekhaya kini ukuthi uyafunda ngampela yini, ukuthi uvukile ngampela no study shebusuku, uvukile ngampela wayipractice le math noma mhlawumbe ngesikhathi sokupractice noma matasa ngento ozokuyithandayo ngoba nesikhathi sokufuthi ufunde wena ulele noma wenza ini nani ekhaya kini. Ngeke azakwazi ukuthi akwenze lokho. Uzokutshela nje esikoleni ukuthi ufunde uyimisele, uzophinda akutshele futhi nangakusasa because umsebenzi wakhe niyawenza uyawugcina ngaso sonke isikhathi. So izithunywa zikaNkulunkulu umsebenzi waso ziyawenza, ziyafikisa imiyalezo lapha enkundleni zokuxhumana, ziyakhuluma zishumayele ku YouTube, ku Instagram, ku TikTok, ku Facebook, ku Twitter, kuzo zonke izinkundla zokuxhumana ezikhona. Yonke indawo umfundisi yawenza umsebenzi akame epulpit akutshele, umshumayeli uyafika akushumayela akuvangele ekhakini, bayawenza ukuthi umsebenzi wabo. Kodwa umbuzo uthi wena owakho uyawenza yini? Lapha emhlabeni kuyakhulwa abantu baNkulunkulu ngandlela zonke. Ukhule ngokomqondo ekuthenini ukwazi ukuthi understand ukuthi ingqondo yakho iyalutheka iyalahleka, yenza izinto eziningi kuyona. Ukhule ngokuthatha izinqumo
ukwazi ukuthi yazi ngeke empilweni yami nje bese nginenkinga ye1 no 2 no 3 hayi angivele nguyeke umsebenzi ngizame noma ibhizinisi because vele lo msebenzi angisiza. Ukhule ngokwazi ukuthatha izinqumo ezihlakaniphile eziphusile. Not ukuthi njalo uhlezi uthatha izinqumo wena ezokulimaza, uhlezi uthatha izinqumo ezokubulala, uhlezi uthatha izinqumo ezokwenza ukuthi impilo yakho ihlezi nenkinga. But ukhule ngokwazi ukuthatha izinqumo eziphusile ezikhaliphile. But you can only do that ngokuthi wazana nomdali uJehova umdali wezulu nomhlaba. Yikho kubalekile ukuthi ngalezi sikhathi zokugcina sisiphila kuzona njengamanje into emsemqoka emele siqhakashele emele siyenze ngaso sonke isikhathi ukuthi sizibuyisele enkosini, sicele uNkulunkulu ukuthi abe nathi. That is why kubalekile ukuthi uhlengwe usindise ubhabhadiswa ngani? Ubhabhadiswa ngamanzi nangomoya. And yabo mase ubhabhadiswa ngomoya, umoya kaNkulunkulu uhlala kuwe, uwona okusizayo. Iwona ukutshelayo ukuthi enza kanje. Iwona okusizayo ngiyinqumo ukuthi ungakwenzi lokho yazini into ezosiza ukuthi inqumo decision making ngomoya kaNkulunkulu kuphela, because awena ukwazi ukuthatha isinqumo ngokwakho. Azathi umuntu hayibo kanti lento engisuke ngicabanga ngize ngiyibuza ukuthi kombe into ukuthi yini, usengumoya kaNkulunkulu ukukhumbuzayo ngitshela. Umoya kaNkulunkulu okutshelayo. Umoya kaNkulunkulu okukhumbuzayo ukuthi hayibo ukhiye wami wemoto ngiwubekephi, ukutshela ukuthi usedrawini elokuthi. Uthi kombe usedrawini. Uwona okukhumbuzayo ukuthi hayibo ekseni cishe ngahamba, hawe macishe ngihamba ngaxophile. Uwona okukhumbuzayo ukuthi hayibo. So bantu baNkulunkulu, ukukhula sikwazi ukuthi sikhule enkosini kuphela, ngoba the more ukhula enkosini uyahlakanipha la enyameni. Okhulile spiritually usuke emdala ngengaphakathi lakhe, and automatically inyama uzokwazi ukuyicontrol, uzokwazi ukuyitshela, uzokwazi ukuthi ihambe ngendlela efanelekile ukusiza nangokuthanda inkosi umdali wezulu nomhlaba. Ukhule futhi ngokwazi ukusebenzisa isikhathi. Isikhathi into egugu kakhulu. Isikhathi into limited ngendlela esimanga. Isikhathi into eshesha kakhulu, and especially isikhathi sigcina siphila kusona njengamanje. Isikhathi siyagijima abantu baNkulunkulu. Isikhathi siyahamba ngendlela esimanga. But ukwazi ukusimanage kahle ukuthi okay, ngisalela ama-hour mangaka, ngisalela imizuzu emingaka, ngisalela isikhathi singaka. Mangiwasha kumele kucace ukuthi ubasket ube yi-hour kuphela. Mangenza ukuthi mangipheka nele ngazi ukuthi okay mhlawumbe ngoba ngesitofu esisodwa njengoba ngisaklina ngibe ngilibeka ibhodo ukuze ukwazi ukusimanage kahle isikhathi sakho, ukwazi ukuthola isikhathi sakaNkulunkulu, ukwazi ukuthola isikhathi sokuthi uvangele makumele ukuthi kube njalo, ukwazi ukuthola isikhathi sokuthi ukhuleke, ukwazi ukuthola isikhathi zonke izinto, ukwazi ukuthi ugcine uzenzile at the end of the day. So kubalekile kusemqondo kubantu baNkulunkulu ukuthi sikhule, sikwazi ukuthi sisebenzise zonke izimfanelo esinikeze zona, because ayikho imfanelo singanikwanga yona. Sibusiswe ngaphezulu, sibusiswe ngezinto eziningi abantu baNkulunkulu okudinga ukuthi izibusiso zethu sizazi, siziqonde bese siyazisebenzisa ngendlela efanelekile. Sibusiso sokuqala umoya kaNkulunkulu. As awuyalezayo uNkulunkulu ukuthi uzohlala kithi, sibusiso sakho, ingelosi yakho, isibusiso sakho esikhulu. Imagine impilo la uzosiza njalo, uyasiza ukuthi enza kanje, ngcono enze kanje. Usizwa ngolalela kuphela kodwa. Mungalaleli ufuna ukusiza wena, right, zenzele zibonele. But ngoba sisendleleni enzima, sisendleleni elikhuni, siyalidinga usizo each and every day. Noma ungayitshela kangakanani ukuthi awudingi, ngiyakuthembisa ngiyazi uyalidinga. Ngisho ungayitshela kanjani uyikhohlisa ukuthi uNkulunkulu awumdingi, I promise you bantu baNkulunkulu umdinga ngendlela eyisimanga, ikakhulukazi ngaphakathi lakho, ikakhulukazi umphefumulo wakho, ikakhulukazi ubuwena ubuqobo, ikakhulukazi ingqondo yakho, ikakhulukazi indlebe zakho, ikakhulukazi konke kwakho kwakamoya. Kudinga ubani? Umsindisi, uJehova umdali wezulu nomhlaba nsuku zonke. So uzothini? Awumdingi. Phinde ukhule futhi ngokusebenzisa imali, which is a problem kubantu abaningi. Kuyimanje siphila esikhathini lapho khona abantu imali iphela ingakangeni ngisho ebhenki. Iphela sekusondele, iphela ngomhla ka-25 ezoholwa ngomhla ka-1 cabanga. Isiphelile vele. Ngokucabanga nje ukuthi uma kumele ngiyokoleta ibhenki loan, uma
masingcwabisane ingane awu ma esikoleni umalume wemoto nkosiyami awu ma kune trip awu igross isiphelile already. But if ukhulile kukaNkulunkulu ukwazi ukuyisebenzisa kahle imali wazi ukuthi okay naku kuyisidingo, okay naku kubalekile, ikwazi ukuthi ihlezi ikhona, ikwazi ukuthi ihlezi igcinekile, because imali abantu baNkulunkulu kumele singayithathi siyivaluishe as something eyigugu ngoba ayisona isondo, but ukuthanda imali okuyisondo, because the more uyithanda inhliziyo yakho iba lapho. To tell you something, imali ifana nje just like a curtain, just like you lousy curtain ukuthi lani lokuvala iwindini lakho, phinde uvule kuvela ukukhanya, phinde uvale phinde uvule. Imali eyokuthenga ukudla makudingeka, eyokuthenga impahla uma uyidinga, eyokuthenga yokusiza abantu mabelambile, eyokwenza zonke izinto. Akuyona ukuthi ube igugu ukuthi hawo manginemali ke mele cace kudliwe zonke izinto ezingenasidingo. Cha, that is why abantu bengakwazi ukuyisebenzisa imali hlezi bese igolodini, because bayenza izinto ezingafanelekile ngesikhathi engesona futhi. So bantu baNkulunkulu masazi ukuthi ukukhula enkosini kwenza uhlakaniphele zonke izinto. Sazi ukuthi yonke into it is just an object. Njengoba nosofa umsebenzi wawo wokuhlala, umbhede umsebenzi wawo wokulala, same as imali umsebenzi wawo ukuthi uthenge lokho ekuthenga ngaleso sikhathi ngendlela efanelekile futhi. Hayi ukuthi uyimisuse into, because izinto eziningi abantu bayazimisuse njengamanje lesikhathi ukugcina siphila kusona. Sibuyele esihlokweni sethu ukuthi bantu baNkulunkulu ungafuni libe lutshela into eyodwa kaningi, ungafuni libe luyala ngento over and over again. Ngoba uNkulunkulu mase sewususa umoya wakhe ekuthenini akwazise lolo lwazi. Wena. So ukhule futhi nangokuqonda izinto eziningi, understand okay ukuthi okay kanti abantu bakanje, kanti emhlabeni kwanje. Uyakhula ngaleyo ndlela. Kepha ke ukuze ungakhuli, ngoba ikhona phela indlela ukuthi ungakhuli, iba nenkani. Iba nenkani nje ukuthi utshele ungafuni ukuyenza leyo nto. Utshela ukuthi uyazi, utshela ukuthi ucabanga kangcono, utshela ukuthi uyaqonda, but awuqonde lutho. Ukuze ungakhuli ke iba nenkani ke. Ube nenkani eselesele. Uthi sabathe ungafuni ungayenzi leyo nto ukuze ungakhuli. Hlala ungalaleli. Ethi sabathe izwi laNkulunkulu ufuna ukuthi likhulume nawe. Sabathe abantu bakusiza ungalaleli. Uthi sabathe uthisha uyakhuluma ungalaleli. Sabathe iboss yakhe ekutshela ungalaleli. Ngeke uze ukhule lapho. Hlala ungayenzi futhi into ekumele uyenze. Ngeke uze ukhule lapho. Kumele ukuthi upheke, awufuni ukupheka. Ngeke uze ukhule ekuthenini ukwazi ukuthi ibhodo lishaye nawe njengo-aunt wakho, njengomama wakho, njengogogo wakho, njengosisi wakho. Ngeke. Ngoba kumele ngabe uyakwenza lokho kodwa ukwenze. Because bantu baNkulunkulu yonke into simele siyipractice lapha emhlabeni ukuze sikwazi ukuthi siyenze. Kumele sihlezi silangazele ngaso sonke isikhathi ukuze sikwazi ukuthi siyigcine. Ngoba olalelayo uyena okhulayo nayo ke indaba. Futhi mase kwenza lokho ayaleziwe ngakho ukuthi akwenze, ingale indlela ekhula ngayo. Futhi ophasayo, angithi kwase esikoleni kunjalo, umuntu ophasayo ilo lalelayo kunjalo. Ophasayo ilo fundayo kunjalo. Ophasayo ilo oyimiselayo kunjalo nje. Ayimisele bese yaphumelela. So nasenkolweni nakuNkulunkulu okhulayo kwezikamoya ilo zolalela umfundisi mekhuluma emiyaleza. Bazalwane ngakwenzi ukuthi angakwenzi ngempela. Bazalwane asenzeni kanje, asiyimiseleni. Bazalwane kunohambo nani ayikhiphe ngempela imali menayo. Bazalwane kehanje kuyo emanzini uyimisele, uvuke ngoko uvuke uyimisele, yonke into uyizimisele. Yonke into yenzayo zimisele. Ngaleyo ndlela uzokhula. Ngisho uyenze unhlanhlatho ushona le nale uyishaya entangeni, uyishaya emahlasini, uyishaya endongweni, but ngoba uyimisele uyayifuna lento uzokhalimeka, uzosizeka. Fana nomntwana ozoyimisela ufuna ukwenzela uma itiye avela ufake kakhulu ushukela. Umzali uzobona ukuthi yazi uyimisele Nkosi yami ubethanda ungenzela. Bese uthi awu mama usuke wawufaka kakhulu ushukela bese yakutshela ukuthi next time ungawufaka nje. Ilokho uNkulunkulu akufunayo kulindele kuthini. Sitshengisa ukuzimisela ukuthi siyamfuna siyamlangazelela. Ngaleyo ndlela uzokwazi ukuthi asondele kithi. Ngaleyo ndlela uzokwazi ukuthi akufundise ukuthi kahle kahle mntanami kwenziwa kanje na kanje.
Ngoba singabantwana kuBaba ohlala ekhaya ezulwini, singabantwana kuJehova umdali wezulu nomhlaba, singabantwana kuNkulunkulu edinga ukuthi ngaso sonke isikhathi ubuntwana bethu simlalele, simesabe, simthobele, simkhonze, simthande ngenhliziyo zethu zonke, ngengqondo zethu zonke, ngamandla ethu onke, ngesikhathi sethu sonke, ngemphefumulo yethu yonke, simthande ngakho konke khona ezositshela, ezosazisa zonke izinto. Ngoba uyasithanda kakhulu. Into ebalulekile abantu baNkulunkulu, and this is in caps, izenzo. I repeat, izenzo. Ngoba konke kubonakala ngenkambo. Umuntu umthanda umtshengisa ngezenzo, ngokuthi amthengela, ngokuthi amfonela, ngokuthi amlandela, ngokuthi wenza so. Izenzo, inkambo, ngaso sonke isikhathi. So lokho kubalekile. Nasemsebenzini ke abantu baNkulunkulu, mawazisiwe ukuthi umsebenzi wakho u1 no2 no3. Ischedule sakho namhlanje uzosebenza kule department, uzosebenza ngokuthi uzosebenza ama client amangaka, uzosebenza kungafiki isikhathi ke sokuthi umsebenzi emelabo usuphelile, wena usafuna ukuthi uphinde utshele into eyodwa. And uyazi ukuthi monga kwenzanga lokho, ayixoxisi uzoxoshwa. Uyazi ukuthi monga gcinanga lokho, wena uzothi uhambe ekhaya. It's unfortunate kodwa ukuthi abantu babasaba belungu babo basigcina isikhathi baze babe early benza zonke izinto because they know how much is important ukuthi basebenzele imindeni yabo, basebenzele ingane zabo, bakudela konke ukuze bakwazi ukuthi bayithole le mali month end. But abantu bakhohliwe ukuthi nemphefumulo yabo idinga as much as ukuzikhandla. Yabonga le ndlela usaba uthi uma umlungu amuzongixosha. Cela ukutshela ukuthi khona umlungu omkhulu kakhulu ukudlula lowo mlungu wakho onguJehova umdali wezulu nomhlaba, othi mase kuphela esexosha kulomzimba akubekile kuwo odalwe nguye, because uJehova umdali wezulu nomhlaba ukubeka emzimbeni wakhe ekubekela ukuthi usebenze. But wena ufuna ukusebenza kulomzimba, uzothi mase kususa kulomzimba lo oyidokodo lakhe usuqoshwa, uzolahlwa, uzolahleka lo mzimba okuwona njengamanje umzimba ukuthi usebenzele uJehova umdali wezulu nomhlaba, uzisebenzela wena. Yesu nasemsebenzini usuke usebenzela umlungu wakho ngithi, usuke usebenzela ikhampani ngithi, but uzisebenzela wena because wena oholayo. Nalapha emhlabeni njengoba uphila wena uzitshela ukuthi uziphilela wena, uzitshela ukuthi uzenzela umathanda, but uphilela impilo yakhe ngunaphakade. Let's say mhlawumbe usebenza uyi-officer noma uyi-police onanani, usebenzela uhulumeni, yes fine, usebenzela umphakathi, yes fine, but wena oholayo month end, wena uthi singene leyo paycheck ukwazi ukuthola indlu yakho, ukwazi ukwakhela abantwana bakho, ukwazi ukuthenga lokho kudla okungaka, ukugcwalisa imoto iveni amaphoyisa yokuqeda ukudeliver ekhaya kini. So nalapha emhlabeni njengoba uphila uzozitshela ukuthi wena uyaziphilela nje kuphela. Ngokuphila kwakho usebenzela uJehova, wena oholayo uhola izibusiso, wena ohola ukuphila okuphakade ngoba umzimba, izandla edala uJehova lezi, amehlo edala uJehova lawa, konke kudala uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. If usebenza la obekwe khona ukuthi usebenze khona, wena ozozuza egcineni, uzozuza ukuphila okuphakade umuntu kaNkulunkulu, uzozuza ukuphulukiswa umuntu kaNkulunkulu, uzozuza ukuhlengwa, uzozuza ukusindiswa, uzozuza konke okudingayo. Umuntu osebenzayo lapha ephuma engena njalo each and every day emsebenzini, uyena oyidingayo le mali. Umphathi wakho akanendaba nawe ngaxosha nanoma nini. So nawe nje obuphila lapha emhlabeni, yazi usenyameni uhlalela ukuthi usebenze, uzisebenzele wena ngezindebe zakho, ukuthi ushumele izindaba ezinkulu zombuso wezulu, uzisebenzele wena ukuthi ushumele ivangeli ngezinyawo zakho, ugijime usanezinyawo, uzisebenzele wena because ngokwenza kanjalo wena zakhela indlu yakho ngale kwethuni. More especially incwadi Matthew 5:7 ukuthi ababosisiwe abanesihawu ngoba bayohawukelwa. Ngaleyo ndlela if usiza abantu, wabela abampofu, usiza ulekelela imali yakho uyisebenzisa ukuthi abanye abantu nabo bakwazi ukuthi bathole, babone uthando lukaNkulunkulu, babone ukusizakala. Ngaleyo ndlela uJehova uzobona, uzokunaka, uzokuthanda. Ngaleyo ndlela ila uzothola khona ithuba. So bantu baNkulunkulu into emele siyazi, siqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi konke okwenzayo uzenzela wena. Ungayitshela ukuthi nje uyaphila nje umathanda, uyaphuma uyangena nani.
uzenzela wena. Akekho ozozuza ngakho. Akekho ozozuza ngokukhuluma kwakho but wena. Akekho ozozuza ngento oyibukayo but wena. Akekho ozozuza ngento olelele but wena. Akekho ozozuza ngeindlela oyihambayo but wena. So bantu baNkulunkulu sonke sidalelwe injongo. Akekho ozolibele ekukhumbuza wena. Nomunye ubhekene nowakhe umthwalo. Kanjalo nasenkosini ekukholweni. Yabo emsebenzini elinye iklina nalo libhekene nalama room 12 clean ama room awu5 angithi. Nomunye ubhekene nama room wakhe awu5. Wonke umuntu omele azenzele angithi. Naku exam ephepheni wonke umuntu ubhekene nephephe lakhe ngithi. Why enkosini sifuna ukuthi kuhluke emhlasimbe kufuna kube lula kube njani. Nasenkosini wena ozibhekene nenkinga zakho. Nasenkosini sonke sihlale emkonzweni samlalela sonke umfundisi. Nawe utalatiya lwakho ukuthi ungaseyenzi lento ade uyenza. Ungasabhemi njengoba ade ubhema. Ungasaphuzi njengoba ade uphuza. Akekho okumele nasenkosini nasekholweni akekho kumele anake wena. Futhi kumele uzibheke wena. Ukuthi yenza yini intando kaNkulunkulu ngoba sonke sidalelwe injongo. Ayikho oze uzogada omunye. But laba abayisebenzi kumele benze umsebenzi wabo ekuthenini bafinyelelise abanye eqinisweni. Ukuthi yakwenza yini akushilo uJehova sekulele kuwena. Because through umoya, through umfundisi, through indebe zomfundisi enkonzweni bezoyalaza ekhuluma okukaNkulunkulu kaJehova sekusala kuwena ukuthi uyakwenza yini. Ngokuba uma engashumayeli enkonzweni umfundisi eshumayela umfundisi athi ungebi. Ayazi akugada ukuthi mase lapha emsebenzini wakhe spa uzongebe ngempela yini. Umsebenzi wakhe ila sekulele khona ukuthi wena uyilalelile yini indaba. Abantu banenhlanhla yazi kakhulu lapha emhlabeni kodwa abakunakile lokho. Inhlanhla ukuthi yabo mawusatshela usakhunjuzwa ngesono sakho. Usathandiwe izulu. Usavikeliwe, usahlengiwe, usalangazelelwa umdalo wezulu nomhlaba. Usanikwa ithuba lokuphenduka. Ngoba yazi mawufela kuso leso sono leso uzobhubha. Mawusatshela umsebenzi warning. Yekela lento oyenzayo. Warning yekela ukufika late. Warning yekela ulebele njalo lunch yakho wena i-hour wena spend 2 hours. Warning usanethuba because usanawo umsebenzi. Abantu babona ngathi hawu umuntu ungijaja uyangihlulela umahluleli uyedwa. Umdalo wezulu nomhlaba. And yena akahluleli ngokuthi akutshele. Bazokuhlulela ngokuthi akunikeze isigwebo. Njengoba nje umahluleli uyijaji enkantolo uthi all right when you rapist when 25 years ejele. Umahluleli loyo ke. Bathi lo uzokutshela ukuthi hayi beyekela leyo nto. Yekela leyo nto. Umahluleli kanjani? So usukusathandiwe uma satshela ngesono sakho. Usanika ithuba lokuphenduka. Ithuba lokwenza kangcono. Utshela izindaba zakho. Kujabulele lokho. Ukuthi mhlasimbe khona umuntu okuphuphile wakutshela ukuthi yazi wena awusakholwa awusakhuleki wena. uNkulunkulu yakhala ngawo. Yazi wena usuqamba amanga manje. Yazi wena usuwenza ukuthi kujabulele lokho because ngaleyo ndlela uJehova umdalo wezulu nomhlaba usakunikeza ithuba. Usakufuna, usakubiza. Kubantu abangaka emhlabeni wonke osho njalo umpriest wami. Kubantu abangaka kuzotshelwa wena nje. Ukuthi kuzokwenzakalani kuwena kusasa, ukuthi wena wenza ukuthi wena unenkani, ukuthi wena u1 no2 no3 usathandiwe. Ngithatha leli thuba ngoba liyithuba elizinqayi zevele kakhulu. Inkinga nje manje abantu baNkulunkulu sesiphila kwezizukulwane nasezweni nabantu ababuthakathaka kakhulu ngokamoya nangemizwa. Bahlezi befuna ukudatshukelwa, bahlezi befuna ucatshangelwa, bahlezi befuna ukuncengwa, bahlezi befuna ukulandelwa ngayo yonke into. Ngaso sonke isikhathi. Kusizani ukuthi ingane libele uyincenga? Ukuthi idla phela, idla. Because yabonga ukwenza njalo uyijwayeza umkhuba omubi.
ukuthi vele noma ngenzela noma kanjani uzoyincenga. Vele noma uzoyilandela Nkosi yami nesipuni idla, uyilandela noma igibele emthini ubhizi uyayifunza leso. Ayifuni ukuhlala phansi. Gibele esihlahleni uyayilandela. Liyiphutha kakhulu lento bantu baNkulunkulu. Akumele kube njalo. Umthetho kumele ube munye ukuthi hlala phansi, kuyadliwa njengamanje isikhathi sokudla. Kudliwe qede bese kuyendlalwa ke. Umthetho umile bantu baNkulunkulu awujiki. And kumele wenziwe ngaso sonke isikhathi. Ngaleyo ndlela yikho abantu behlezi beziteketisa. Bese becabanga ukuthi bonke abantu bazobateketisa. Cha, akuzoba njalo. Yes, spoiler wena iteketisa itshela ukuthi yonke into bonke abantu kuzoba ngeke kuzobe njalo. Lapha ekukholweni kumele sazi ukuthi sonke sisohambweni oluya emhlabeni omusha. Sonke sisohambeni oluya emhlabeni omusha. Lolu hambo olungelula, lolu hambo olunzima, lolu hambo olungemnandi, oludinga umuntu ohleze eyibheka yena ukuthi sengihambe kangakanani. Uyihlola ukuthi ngishodaaphi njengamanje. Uyihlola ukuthi ngigijime kangakanani. Uyihlola ukuthi hawu amateka ama kanjani. You know, ngaso sonke isikhathi kumele uhlezi uzibheka wena, uziqalaza, uzihlola ukuthi hawu isuit yami umsebenzi wakho ukuthi uzigade. Fortunate enough ngenhlanhla khona abanamandla kakhulu abakwazi ukuthi nabo bezisiza bekwazi ukuthi basiza abanye njengabazali emakhaya. Nabo athi umzali kuyalungiswa kuyiwe enkonzweni, qala vuka azigeze yena, enze konke okuzoba sizo kuyena bese kwazi ukuthi asize nezingane. Okuyila ngena khona izithunywa zikaNkulunkulu. Ukuthi zinesibindi, ziyakwazi ukuthi zikhulekele zona, phinde zikwazi ukuthi zikhulekele nabanye. Zikwazi ukuthi zisize zona, zisebenzele, ziklinele, ziphekele, zisebenzele imindeni yabo, phinde futhi zikwazi ukuthi zisebenzele nabanye futhi. Kodwa masingakhohlwa ukuthi wonke umuntu kumele azibheke yena ngaso sonke isikhathi. Uzibheke ukuthi ushodaphi. Futhi uyibheke ukuthi lento eshoda ngayo uzoyithola kanjani. Because le ndima iyinde. Ngoba uJehova ulindele thina abantu baNkulunkulu ukuthi siyisondeze kuye. Uhlezi uhlalele nje ukuthi bantwana bami dinga nje manje. Uhlezi ihlalele lokho. So manje uma kunabantu abazohlezi belindele ukuthi bazohlezi betshela into eyodwa. Bazohlezi belandela, bazohlezi bekhunjuzwa into abayaziyo njalo. Beyalwa ngomthetho owodwa njalo. Bona bengawugcini. uJehova abanjalo uye kubahlanza. Futhi ke ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini ngebhada akafani nenja ethi mayisihlanzile bese ibuyele emhlanzeni wayo. Akafani ngolube ethi masisihlanjulile bese iqala phansi ibuyele odakeni. Uzokuhlanza uNkulunkulu akudele. Uzobona usubuyela back to impilo yakho njengoba kade injalo because awulaleli, because awuhloniphi, because awuthobekile, awenzi into kaNkulunkulu, awuzwa mshini. Ukuhlanza kanjalo izulu. Andike masekufike leso sikhathi. Maye kuwe. Necolo nje sesicula enkonzweni ukuthi elithi maye kuwe wezubekile siyakukalela maye kuwe. So maye uzumekile ngenkani, ufuna ukuzumeka ngenkani noma ulibele uphaphamisa uphaphama, wena ufuna ukuzumeka ngenkani. Angiphathi ke yamakholwa asezizwile i-taste yothando lukaNkulunkulu kodwa aqala phansi abuyele emuva. Aqala phansi afuna impilo obungane esekhulile, abakhulisa uNkulunkulu abadonsa abahudule. But alanga abuke emuva, alangazelela impilo yobuntwana. Dedele uNkulunkulu uthi ufuna ube ingane, qhubeka kube ingane. Ufuna le mpilo iqhubeka kwethatha. Because uNkulunkulu ukunikeza okufunayo, okulangazelelayo, okushisekelayo, nokudingayo, nokuthandayo. Mina ngithi asithandeni yena.
khona ezosisiza sipha amandla ukuthi masimthanda kumele sigcine kanjani imiyalelo yakhe, kumele sisondele kanjani kuye, kumele sisondele kangakanani kuye, kumele sidele ini nani nani, sikushiye konke senze intando yakhe. Ngakho-ke bantu baNkulunkulu, umyalezo omfishane ngalesi sikhathi ekumele sikukhumbule ngalo mzuzu nangaleli hora nangaleli thuba ukuthi ungabi isiwula. Ufuna ukulibela utshela mase kufika isikhathi lapho khona uNkulunkulu engasakhuluma eseyithulela kuzokwenzakalani? Because even ingane uyayiqhuba bese iyayiqhubekela ihambele. Uyayifundisa mase siphasile bese iyazisebenzela. Uyayikhulisa mase sikhulile bese iyayiphilela. Ukwenza konke ukwenze mase usuqedile indima yakho bese umuntu eyaziqhubekela. So naku uNkulunkulu kukanjalo. Uzokudonsa isithunya sakhe, isisebenzi sakhe. Bese sekufinyelela lapho khona mase kumele usebenze ke manje bese yakudedela. Bese kumele usebenze ngendlela efanelekile, usebenze ngokunamandla. Ngoba kuzobe sekufika isikhathi. Usukhulile phela manje usuwazi konke. Ungasaphathisi komntwana, ungasenzisi komuntu okwengane. But enzisa okukhulile, okumuntu okhulile ohlakaniphile futhi. Ungabi isiwula ngokulahlwa kaNkulunkulu. Ngokuba abantu mase kuza ngasenkosini ave besile. Bafuna konke kwehlele nje. Bafuna konke kube lula nje. Bafuna konke kwenzeke ngokwentando yabo. Konke kwenzeke ngokwezinkanuko zabo. Kodwa mabe emsebenzini badela yonke into. Ayi umuntu ngisho egula. Ayi umuntu ngisho kuthiwa izolo akalalanga kade senkonzweni ezele njalo ashone khona. Ayi ngisho kuthiwa liyanetha linjani likhithikile chithi noma kuthiwa kanjani eshisa kanjani ukuthi akaqhule ashone khona. Kepha enkosini bayakhala abantu. Athi ngeke phela uNkulunkulu uzo-understand, uNkulunkulu uzoqonda. Lalela umuntu ozoqonda. Ngicela ungizwe kahle uma ngithi umuntu ozoqonda kahle kahle wena. Uqonda uqondiswa izono zakho kwalasha ngalena kwethuna ngoba konke okwenzayo uzenzela wena mawungabi isiwula. Kepha hlakanipha kusemanje, kusenamhlanje, kusenethuba. Ukuphila kwakho ithuba, ukubona kwakho ngamehlo ithuba, ukulalela ngendlebe zakho ithuba, usakhuluma ngendlebe zakho ithuba, usahamba ngenyawo zakho ithuba. Kusanesikhathi ngokuba lihle ithemba kophilayo, ngoba usenethuba lokuphenduka. Ngoba kahle kahle indaba ebalekile abantu baNkulunkulu, umyalezo ovela ekhaya ezulwini. Ohleze ugcizelela uNkulunkulu ukuthi iphendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe ngokuba ukufa kusondele kakhulu. Angithume kona mina uNkulunkulu ukuthi ngitshela isizwe sakhe nabantwana bakho ukuthi abaphenduke babhabhadiswe bazihlambulule bageze. Ngoba uKristu uyafika lapha emhlabeni awufica ungahlambulukile, awufica ungabhabhadisiwe. Ungagezile uzosala. Angeke kube mnandi. Uzosala and kuyoba buhlungu. Usukhala isimaye. uChristmas efikile wabathatha abantwana bakhe. Ususala. Isiphuma imoya isithi chithi saka isisabalala. Cela nje ukucaphuna lapha ku brother Enigma mengabe esho ethi mase sebethathile abangcwele bonke abantu abazobe sebesele lapha emhlabeni. Into ezokwenzeka kuzophuma imoya amadimoni lapha elwandle. Mase siphuma lonke lamadimoni izofika izodlungula amakhosikazi phambi kwabayeni babo and ngeke benze lutho. Why? Because bayasaba amadimoni phela lawo. Bayasaba imoya. Izophuma konke kuzenzela umathanda noma yini. And abantu bazobe sebethi into abadile kanithi nisithezela ulaka laNkulunkulu. Abantu bazobe sebekufisa ukufa kubabalekele. So bantu baNkulunkulu isikhathi asisekho lapha emhlabeni. Umhlaba usuyagoqa ngempela nje manje sekuyaqoqa. Njobe eqoqa wena wenzani? Bonke abantu bayaqoqa bapakishe kuyahanjwa. Wena wenze njani? Ufuna ukusala? Culo lithi mangabikho osalayo mhlaba ngcwele beyobizwa
uyizwa mhla inkosi ihambayo mangabikho osalayo. Kuyoba buhlungu ngampela, ungafuni ukusala, but phenduka. Uma utshela into ungafuni ukutshelwa kaningi ngokuba uzenzela wena, phenduka namhlanje. Umuntu kaNkulunkulu, ngoba umbuso wezulu ususondele. Uhlengwe, usindiswe, ubhabhadiswe, usaphila, usanethuba, kusanethemba ngempilo yakho. Ngoba isikhathi sifishane kakhulu. Isikhathi siseduze, sesifikile namhlanje. Phenduka. Nkosi ibe nani, ngibusise kakhulu. Hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu esizonde isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona uTikTok, uLihle Ithemba la kunama-shorts 10-minute clips, kube u-Instagram uLihle Ithemba Wenze with Mzobe, kube uFacebook uLihle Ithemba Mzobe lapho khona imibhalo for abantu abasebenzisa u-free mode, bese kuba khona nama-short 10-minute clips lawa khona ku-TikTok. Ebese-ke singakhohlwa futhi nokudlulisa nemiyalezo nabanye abantu bakwazi ukuthi bathole ukuphulukisa nokusindiswa ngokuba imiyalezo vele ekhaya izinoJehova umdali wezulu nomhlaba athanda ukuthi ufinyelele kubantwana bakhe, kwisizwe sakhe, kubangcwele bakhe, bakwazi ukuthi bahlengwe ezintweni zonke. So inkosi nje benani, enibusise, enisindise, eniqinise, enikhalime, bese nithola ukuphulukisa nokuphila okuphakade enikudingayo. Amen.